Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel enkulu kangaka akuyinye ufike i-channel engonqa phambili makuzwa nje udabeni uletha-ke la amaphupho. Mina-ke ngupastor WeNingi. Ngiyakuthokozela kakhulu ukukhuluma nawe futhi kungithusa kakhulu ukuthi abantu abaningi bebuye bekhulume la ukuthi amaphupho esiwalethile abaphendula abantu abaphenduleka futhi bayanceliseka, ikakhulukazi labo abangifonelayo ngoba yilabo engikhuluma nabo. Kodwa ngikuveze futhi ukuthi uma uchaza iphupho, uma sikhuluma ngephupho elisazokwenzeka, kunzima ukuthi u-understand ngoba into esazokwenzeka. Ngeke ngithi mangithi mina hayi kusho ukuthi kunento enjalo nje u-understand because into esazokwenzeka. So kuba lula ukukhuluma nomuntu already into yothola iseyenzekile ngoba uthi umtshela athi hayi lokho ongitshela wena hayi sekwenzekile, into esengiyibonile empilweni, yabona, into esengidlule kuyona, yabona. Sibheka la namuhla iphupho likaQini Ncube. Uthi-ke ngicela ukubuza kuchazana uphupha oqamu bebaningi obabulala. Ngifuna ukusho kanje, uma uphupha oqamu oyedwa evela njengophawu lwesitha, kusho ukuthi mase bebaningi bamele uphawu lwezitha phela. Uma uphupha uqamu oyedwa emela isimo sedlozi lamanzi, uma sebebaningi labo qhamu kusho ukuthi amadlozi amanzi. Ngenzela ini? Umuntu uyaphendula la athi uthi ukuphupha uqhamu kungamela isimo sedlozi lamanzi. Abuye sathi mase bebaningi ke cha. Uqhamu oyedwa uma ezovela njengesimo sedlozi bese bevele bebaningi futhi kuyinto eyodwa leyo, ayidlozi amadlozi. Uma evele kuhlasela lo phawu lo qhamu usho ukuthi isitha. Uma bebaningi labo qhamu shuse yizitha, yabona. Kodwa ke asindlule lapho. Uma usuphupha la ubona uqhamu, uphawu oluvame kwesinye isikhathi ukuthi liveze la idlozi lamanzi, ikakhulukazi uma lo qhamu ubungakulwisi, ubungakuhlaseli, ubungakhombisi ukuba ingozi kuwe. Okwesibili, uma usuphupha-ke uqhamu ukuhlasela-ke bese wena uzivikele ngokuthi ubulale, uphawu lolu olungasho ukuthi noma lungabe seqala sesisho ukuthi kumele-ke ulindele ukuthi uzobhekana nokukhulu ukuphikiswa noma-ke ukuhlaselwa nokukhashelwa isitha ungazelele, kepha-ke uzosinqoba noma-ke uzophumelela. Shuthi singasho ukuthi ngamanye amazwi kungenzeka emkhakheni wakho noma endaweni ethile kuzoba nomuntu ozomelana nawe kodwa uzogcina ukwazile ukumnqoba, yabona, kuleyo mibono. Okwesithathu, uma kungenzeka uphuphe futhi la uqhamu ukuhlasela kepha uzivikele noma ukuthi ubulale, uphawu ngabe lichaza ukuthi wena uzokwazi ukunqoba izithiyo nezimo ezinzima ozobhekana nazo empilweni. Sivala ngokuthi-ke uma uphupha la uqhamu ukuhlasela futhi uzivikele ngokubulala, uphawu ngabe luchaza ukuthi empeleni ekugcineni uzoyithola indlela yokuxazulula mhlawumbe izingxabano noma iy'nxushunxushu ey'thile ozobhekana nazo empilweni noma ezikukhungethe njengamanje empilweni. Kungenzeka wena nabantu olwa nabo, nabantu ophikisana nabo, nabantu abakulwisayo, you will find a common ground at the end because of maybe lelo ozohenglisha ngawo leyo engxabano, leyo nkulumo mpikiswano, leyo nxushunxushu, yabona. Siyabonga-ke niqhubekela leli channel enkulu nakuyona engonqa phambili uma kuziwa odabeni oluthinta amaphupho. Mina-ke ngupastor ngithi nje usubuyele umfanekiso oqoshiwe ungakhohlwa ukuthi-ke qinisekisa ukuthi uyalakha le video le bese uyo-check amavideo esiwenzile esikhathini esedlule. Phinde kube nje umuntu ohlezi khona kwi-channel. From now onwards manje sinesikhathi sokuqinisekisa ukuthi amavideo esiwafakayo about 3 ngosuku, esizoyifaka ngo-9, ngo-3 ntambama nango-9 ebusuku. Shuthi yenza-ke sure kulezi ikhathi ey'ntathu lezi uhlezi usilandela kule channel yakhe enkulu kangaka. Support-ke i-channel ngayo yonke indlela ongasupporta ngayo, but singayijabulela futhi nane-financial support if possible so that we may grow the channel and extend maybe ama-programs siba nawo, silethe more programs, yabo.
May God bless you.